Uphethe nekhanda unina wesifazane wakwaMbonambe okuthiwa ugwazwe isoka lakhe liphendelela phambi kwaMaphoyisa ephuthuma endaweni yesigameko ngemuva kokubikelwa ngengxabano yezithandani. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina kuveze kuNtuthu ngakhumalo bathi ilasibona amagumede. Makuthi usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ezihamba phambili uphethe ikhanda unina wesifazane wakwaMbonambe okuthiwa ugwazwe isoka lakhe liphendelela phambi kwaMaphoyisa aphuthuma endaweni yesigameko ngemuva kokubekela ngengxabano yalezi zithandani. Kuthiwa ke umufi unkosazana Amanda Mazibuko obeneminyaka u24 ubengasayingeni eyokuthandana nesoka lakhe okube ukuthi belilo umkhuba wokumshaya uma ekukhona lapha bangaboni ngaso linye. Lapho ufi ubehlala endaweni nonina wakhe okube ukuthi ubengasalifuni isoka lakhe ngoba balekele ukushawa njalo. Unkosazana Mazibuko nosaka lakhe bebeqashe engaphansi kohlelo labasebenzi be-Extended Public Works Program i-EPWP bophiko oluthutha udoti ngaphansi kwamasipala waseMfolozi. Kuthiwa ke ngosuku ulwesigameko ekseni bebesanda kufika emsebenzini bonke abasebenzi isoka lakhe lamshaya ngempama phambi koza kwabo. Echaza unkosazana Sibongile Mthaleni ongunina kaMofu uthe indodakazi yakhe yabekela abaphathi ngemuva kokuthi ishawe ngempama. Uthe ngesikhathi sasemini kwaphinde kwabonakala isoka libambe indodakazi yakhe ngobhongana licasulwa ukuthi uMofu ufuna bahlukana. Abaphathi ke kuthe babeke emaphoyiseni baphuthuma emsebenzini wabo. Lamaphoyisa kumkhathaza kakhulu ngawo ukuthi ayekhona ngesikhathi lo mfana umsola laphana enganeni yakhe ngommesa kusukela enxebeni elokuqala kuze kufike lapho ukucaca khona ukuthi ingane yakhe iphuma umphefumulo. Ayekhona amaphoyisa akaqonda ukuthi kungani angangenelanga ngoba nawo ayephethe izikhali zawo. Akekho kahle emoyeni futhi akazi noma uzodlula endesimo kukhala unkosazana Mthalaka. Eqhuba uthe ukumphula umoya ukuthi ubesele nendodakazi yakhe eyodwa nje vo indodana yakhe iyashona ngo2015. Echaza ngendodakazi yakhe uthe ibiphezulu kohlelo lokwakhe ikhaya njengoba umfowabo ashona esethenga indawo. Amanxeba noma bengazange ukuthi bamchazela ukuthi amaphi nendawo, kodwa ke uthe umeza indlela ukuthi ubegwazwa ngayo uAmanda isidumbu sakhe sisale sinamanxeba. Le eyokufikela umcabango ukuthi akasenayo ngisho eyodwa ingane imphatha kabi kakhulu. Uyafisa ukuthi umthetho udlala indima yawo ukuze ajeze ejele umsola. Kuqhaba laphana umama kaMofu. Wena ke kuthi nokwakho ukuphala ngaludaba asiphinde hlala comment section siqede khona le ndaba. Ningakhohlwa ke ukusubscribe nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Niziphatha kahle nebona solumlandi ngithanda khona.